Siyabingelela babukela uMkhayude TV. King SMC lo, Mr Delicious bafowethu. Shorty abanye bathi terrible. Ngibiza noma engaliphi othanda ngalo. Kune comment la engeke ngayibona. Omunye umfowethu othe umeja e26. Kodwa wayeseveza ukuthi akasekho kodwa kulezo zinto manje uthi useshintshile. Udinga ulwazi mayelana neyalo indlela ekusebenzwa ngayo e28. Waveza ukuthi ungathi ngake ngikhulume ulimi lwase 28. Mhlawumbe ke ngizoqala ngokuthi uma ungahlehla kahle ubheke nje ama videos akhona la uzothola ukuthi khona ama videos akanye ngawenza ngikhuluma ngayo leyo nto ukuthi abanye abafethu babeveza ukuthi nabo hayi ndoda ke asikaze sikuthi ukukhuluma lolu limi. Ngizoye ngikuvezeke lokho. Ngake ngayichaza lento ukuthi e28 akufani nase 26. Indlela ekukhulunywa ngayo ngeke zifane. Ingakho uzozwa kuthiwa ama 28 ayandiyaza wona. Kodwa ngala kuthiwa kuthiwa bayandiyaza e28 ngala kuthiwa bakhuluma Italian basabela Italian. So e28 nakhona isikhona iyalo zakhona. Kuyangijabulisa ke ngoba lo mfowethu njengoba bethi umeja nje e26 kusho ukuthi unalo ulwazi ngendaba yeyalo indlela yokusebenza ekuthiwa kusetshenzwa ngayo enombolweni. Nangalana ke 28 it's the same thing. Kukhona iyalo zakhona. Kuya ngokuthi ke usuhambe wafunda khona ngesikhathi lokho uyifunda ufunda ngayo inombolo le unyuka la ngezigaba zakhona bese kuba khona ke izinto oyifundayo usuku esinye manje isigaba usufunda ezinye izinto yabo. So engakuveza nje ukuthi uqinisile mawuthi awukaze uzwe umuntu ekhuluma ulimi lwaseNtshonalanga noma lase28. Ingoba isikhathi esiningi kwakhona lokho kuyisiyalo sakhona ukuthi awuvele uyikhulume nje leyo nto. Yini enza lokho ukuthi mhlambe angiveze lokho. Angisho ukuthi abekho abantu la ngaphandle obezwa bekhuluma lento kanjani cha ungabezwa mhlawumbe kulezo indawo but into kakhulu esebenza ejele le yabo. Into esebenza ejele njengoba ngichaza ukuthi iyalo sukuyinikezwe khona nazo zisebenza ejele siphinde ikwazi ukusebenza futhi nangaphandle la ukuthi njengalo into engikhuluma manje ukuthi lapha kunezinto la ngaphandle oyalwa ngazo ke ngaphandle ukuthi uma usungaphandle akuwenza u1 2 3 4 iyalo phela into kanjalo usuku uyala noma usuku umzali nje eyala ingane kanjalo. Bese kuba ukuthi leso sigaba osuku kusona wena
umuntu okusake ngayiveza le ukuthi manjethi uyabheka manje kuma videos esiwenzayo senza ama videos sikhuluma ngejele nokululeka ngalo siphinde singene naseyintweni esiyibona nje sonke but akhona ama videos bengifuna nje ukuveza ukuthi akhona ama videos ungahlehla nje ungene nje ubungene kwi channel uhlehla uzowabona akukona ama video engangikhuluma ngale nto oyibuzayo uzoyithola nje hlehla nje emavidweni uzoyithola le ngiyikhulumayo because kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi umuntu osanda kusubscribe mhlawumbe uyabona ubone lama videos esekuqalela akhona amanye uhlehle nje uzowabona so isindiya nami nje ngiyakhumbula ngene ejele hayi angifuni uqamanga ngangizwa nokuthi kuthiwa ngoba ngangiqala into engangiqala ukuyizwa nje yabo ngisho ngithi ngizohlala kanjani nalabo bantu majuda futhi hey kodwa ngenxa yokuhlala nabo ugcina usuzwa ukuthi kuthiwani ngoba manje uyabona umuntu esikhathi ekhuluma usenza something mhlawumbe manje ufuna ukuya toilet uyambona useyasho ukuthi uyayikhuluma lento ungamuzwa ukuthi uthini uthi uyambona nanga usaya toilet nanga elinye ilanga uzomunye esho lento kanjalo ugcina usufunda ukuthi awukayishayi lapho mhlawumbe ngikwayo inombolo le kodwa usuyezwa into ekhulunywayo yabo hambe ungeneke nombolweni ngezathu ezihlukene yabona ngoba nawangena kuyona singena ngezathu ezihlukene kodwa engingakusho namanje futhi ngiyaphinda mina akekho umuntu engim-advisor ukuthi angene nombolweni ingakho noma ngisuke ngikhuluma la ngingathanda ukukhuluma ngiyikhulume yona inombolo too much because ugcina usufunda nezinto yabona nje kuneyingane bazi ingane ichazwa into umsangano into ozochazwa ukuthi ungizwe ngikhuluma ilanguage yase 28 ayithandi usegcina usenza izinto ezirong la ngaphandle useyaboshwa kodwa ke akhona amavidiyo ngoba ngiphindile uzomuhamba nje ubheka nje emuva ubheke nje kuma videos uzoyibona lento engisho ngikhona ama videos engikhulumile kakhulu ngiqala nje ngikhuluma ama video ami oqala kangikhuluma ngayo lento sikhuluma yona indaba yenombolo kakhulu sangena sagcila nje kuyona yabona so sizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi embuzweni engiyitholayo engibona ukuthi vele le akukaze nguphendule ngizophendula so ingakho ngithi omunye umuntu phela usuke ebhale ecommentile ebone leyo video leyo kanti kunama video angakaza wabuke uyabona ayichazayo leyo nto asuke eyibuza yabona so ingakho nasekuqaleni ngicabanga ngakuveza ukuthi sizozama ngakho ngokusemanje nje aphenduleke iphenduleke imibuzo evelayo ngoba khona nje omunye nensukwini nje vusi ngeke ngathi ngisesitolo ngezwe umuntu esengibiza nje but how king SMC ngathi mina yena nakho ke uyabo ngile Bridge City ngangise Bridge City emall ngithi mina yebo ubani engikhuluma naye uthawu mfethu ngakhonto engakubuza yona lapha la ngiphendulanga ngithi kuphi uyachaza ukuthi kumkaya kude ngithi no so ingakho ngithi sizozama ukuthi siphe yonke imibuzo but according to lo mbuzo wakho mfowethu iyalo zikhona e28 yabo zikhona njengoba suke zikhona nase 26 kanjalo
nendlela futhi kuthi umuntu usebenza ngayo sikhona njengoba ngisho ukuthi hayi kodwa ikona amavidiyo engawachaza ngichaza ngisho indlu ngachaza ngisho indlu ukuma kwayo ukuthi ila kusuke kuhleli obani kanje kuhleli obani kanje basebenza kanje bona la basebenza ikona yonke leyo. So okubalekile ukuthi ngithi nje yebo zikhona iyalo mhlawumbe futhi ngivezele ngikuzwe uveza indaba eshala mbombo ngiye ngikwezwa umuntu wekhuluma leyo nto bethi ishala mbombo sa 28 language yabo uyazi mhlamba ngivezele uyabona umuntu oboshwe eCape Town uyi28 kodwa uma ezokhuluma ilanguage nomuntu oyi28 la eKZN zincane into ezihlanganayo ngokwelanguage laba bayikhuluma ngenye indlela laba bayikhuluma ngenye indlela so ingakho kuhluka kanjani ingakho ngase ngaveza ngathi abayozobe bethi kunesibongwana kunani i28 masikapi nani yonke lezo zinto nabo isitshalo mbombo leso kanjalo ingenxa yeindawo ekusuke kuphilwe lokuzo umuntu aboshwe kuyona. Uyabona nje la wesivili mina njengoba ngiboshwe wesivili nje kunezinto engeke ngizongikwazi ukuyikhuluma nomuntu okuthi uboshwe eCape Town kodwa naye uthi uyi29. So leyo bengizama ukuveza leyo nto ukuthi lethi kusuke kuyilanguage kuhluka kwayo kodwa ngenxa yokuthi umuntu uboshwe kuphi ya. So nje ngizama njalo ukuphendula yonke into ayilokhuzile lofowethu. So ilokho nje kubalekile ngoba uyabona mhlawumbe nje sengizovala ilanguage fana nakhona njengoba e26 umuntu othiwa uselapha phansi kwa language yakhona ngeke azayikhulume njengomuntu osekuma levels aphezulu kunayo ngoba njengoba ngisho ukuthi 11 ne11 umuntu asuke ngena kuyona kuba khona ukusha kufundayo. So yilokho nje bengifuna ukukuveza kakhulu kukhanya kude TV.